ngithathelele ithuba ke ngandza kwethu ngibulise ngibingelele ubaba noma umjaca ngibela befundisi bonke abakhona abavangeli abashumayeli ibandla lonke nomphakathi nje okhona kulendlu egameni lenkosi uJesu. Ngibele inkosikazi wami uMampishophi ngihamba naye inkosi abefundisi bebandla yababona basebandleni lase-International Revival Ministries ngiyababona nabankosikazi abo Jayenti siyabingelela baba umfundisi uNgcongo nonkosikazi wakhe mphathi ohlelo molweni bangcwele. Namhlanje ke ngicela ukuphuthuma bafowethu ngoba ngijahe ukudla inyama. Ngikhathele nje. Ngikhathele sifuna nkonzweni siyafika ekuseni. Sifika ekuseni. Ngiyosibona nje. Ngoba umlata behleli kanje bafika ekuseni. Nkonzweni lesikhonza ngoba usathana amadimoni abalala. Nathi sifuna ungalala. Alibonge igama lenkosi. Bazalwane ngivumeleni ke la kubhalwe ukuthi izwi lenkosi. Angithi izwi lenkosi. Izwi lenkosi. Ya. Izwi lenkosi ke liyahlonishwa. Ngoba kusuke kuzokhuluma inkosi. Ngibe nenhlanhla ke nami ukuthi ngimela kanti inkosi izokhuluma nabantu ibe seyimisa mina ke phambi kwenu. Malibonge igama lenkosi. Bazalwane ngoba ngiyaphuthuma ngokwemvelo yethu Thobani ngicela ungehlisane nje mfowethu ngoba ngifuna ukukhuluma nabantu ngokwemvelo yethu. Njengoba mina ngowaKachiliza ngikhule ekhaya nginobaba nomama. Ngifuna ukuthi ngithi kancane ngehle le nkulumo esikhuluma namhlanje ejwayelekile esontweni. Uma ungilalele ngenyama uzosala. Ngifuna ubuke ongakholwa ngifuna sihlangane. Osinsiwe ngifuna sihlangane. Ongasinsiwanga ngifuna sihlangane sonke. Malibonge igama likaJesu. Angifisi bazalwane ukujomba nokugeja lento engifuna sikhulume namhlanje. Imvelo yethu ngizalwa umkhethwa ubaba wami loyo. Umkhethwa njengoba ungizale usisi ekuthiwa uMalthole. Usisi Thole igama lakhe likama uThole. Na uma ngizalwa ke ekhaya ngikhule nje ngazi uma nobaba. Ngiyayizwa bafethu. Ngikhule ngazi bani? Uma nobaba. Ngeshwa ke ngithe mangikhula ubaba noma angazi babesifunde phi isifundo sokuthi indoda noma umfana kufanele asiphathe kanje uma ekhula. Nentombazane ekhaya amantombazane asekhaya akhule nje ngemvelo. Angithi niyangizwa? Intombazane emvelweni umzimba wayo ikhula beyuhlonipha ngemvelo ingafundiswanga iBhayibheli. Amen. Nilalela nithi. Nawo ke le ntombazane ke yakhula ekhaya bekunokhulu wami ukhulu ehlola amantombazane. Ubebheka entombazaneni ukuthi ikhona ni into entombazaneni eyenza ukuthi mayifika intombazane emshadweni ifike ivezele yonto endodeni esuke iyakuyo. Malibonge igama likaJesu.
Alikho iBhayibheli la akushumayeli umuntu. Kodwa imvelo yethu ibikusitshela ukuthi impilo yomuntu inje. Intombazane ke beyigada igade izinkomo zika baba. Kunento ebeyihlala entombazaneni ebekuthiwa izinkomo zika baba. Ibigadwa, ingagadwa ubaba noma, kodwa igadwa iyona intombazane. Ingashunyayezwa, kodwa imvelo ibiyitshela ukuthi kunegolide la emzimbeni engafanele linikwe nombani ngaphandle kwezinkomo. Bekuye kwenzeke kanjena ke ngesikhathi sikhula, noma insizwa beyithanda kanjani ukuyolunguza esibayeni sendoda, ngoba imvelo beyisho ukuthi isibaya sendoda akungenwa kuso noma kanjani. Kufuneka mawuzwa kokhipha inkomo esibayeni uyoye uyise edlelweni elithizeni, kufanele ufike nezinkomo eziyokhipha inkomo. Bekufika amadoda amesibaye ayime emnyango amemeze ashaya izinkomo ezingekho ngokomthetho wala ekhaya. Sanibonani. Nawu ke afundiswa ubani lamadoda noma lento labo baba, yini lento ebafundisayo ukuthi impilo inje? Namhlanje ke ngifuna sifunde amaBhayibheli. Obuzayo ke uzobuza athi iBhayibheli baba likhuluma lapha ya, mawufunda nje ulivula lapha la ngizofunda khona ukuthi nithi nina kwalo kuDavide. Angithi uDavide kwakuyindoda eyayizalwa amanye amadoda. Niyayizwa lento? Nawu ke sizofunda ke ngayo leyo ndoda ke namhlanje, njengoba nginichazela ukuthi lento ebeyifundisa le ndoda yakachiliza esithi thina imvelo, bekungesiyona imvelo, bekunoNkulunkulu, uNkulunkulu wa la ekhaya obefundisa ukuthi impilo ihamba kanje. iBhayibheli lingakaveli, lingakembulwa kubona ngaleso sikhathi. Laba mabechaza amaBhayibheli bachaza amaBhayibheli ngendlela bese beqhamuka phezulu, bengavele ezansi ukuthi thina ngemvelo yethu lingekho iBhayibheli besiphila kanjani. Sanibonani basalwane. Nawu ke manje sesebesibuka ke ukuthi njengoba la kachiliza, okay, mhlambe ke ngiqale la ekuthenini kukhona amandiya, kukhona abelungu, kukhona inhlanga lezi ezikhona. Wonke umuntu unento yakhe athi maye yokukhuluma kuyona imphendule. Siyazwana yini? Mfana wami bengithe ikeyboard yakho angiyifuna ngazi kanje, ngoba ngifuna sixoxe nabantu. uNkulunkulu wabantu bekhona, uNkulunkulu wabantu ekhona. Washo ukuthi ke uma siya kuyena umuntu owaziwayo ukuthi lapha kithi nje kunendoda, njengoba ngithi Chiliza Mdunge Shabalala, kuze kungene nezinto zenhlamba. Kusho ukuthi ke lapha ekhaya sinento yakithi that esithi mase siyokhuluma sithathe ihlahla ethile, siye emsamo, sifike sishisa isihlahla, sithi nina bakobani. Masithi nina bakobani sisuke sibiza uNkulunkulu wala ekhaya. Niyayizwa into engisho? Nawu ke uNkulunkulu wala ekhaya unezinto zakhe azenzayo, bese kuba khona ke la njoba kunoNkulunkulu. Mawubheka uma ubhala labo bafundile, mabebhala bethi uNkulunkulu wala ekhaya unama small letters. Khuluma isingisi namhlanje. Small letters, angithi
bese kuba ke la khona umama uJaca ke khona ekhuluma khona umuntu ongasala athi okunjani lokhu ke esikhuluma ngako sikhuluma ngegama elikhulu mama uGod uG wakhona usmall letter wa uNkulunkulu aqale wamkhonza uG lo ngikhuluma ngayo ucapital letter uG wakhona futhi uGod kusho ukuthi uGod wogods. Now ke la sikhuluma khona ke uzwa kunokuphambana ebantwini engathi besingakhuluma nabo abantu ukuthi nithatha phi lento ukuthi nina nithi ningosisindisiwe usisindisiwe lo ubevele khona ngandla kwethu ubevele khona nje ebusa phakathi kwabantu kwasho ukuthi abantu abathanda ukumkhomba uG omkhulu bathanda ukukhomba uG omncane bekulula kuG omncane ngoba kuG omncane kulula masiya kuyena sishona lapha esitolo kukhona inkukhu lezi ozivalelayo esikakwazi ukuhamba lezo nkukhu ke ziyathathwa ziya ku small letter God G sifikwe kuyena kuthiwe baba nathi ijuba ayibizwa ngenkukhu ubaba lo akakhuluma yena kuthiwa inkukhu kuthiwa ijuba nanti ijuba baba esiza ngabe besicela la ekhaya ubephendula ke kuleso sikhathi kwasho ukuthi ke kwakhona abantu abembulelwayo benyukela ngehla ngoba kunama steps yiko lento singeke sijahe bese ikhuluma uma isikhathi besikhona now ke lo osembulelwe uyake akhuphukeke esekhuphukela ngehla esebona izinto ezingabonwa abantu njobuzwa nje ethi ungene ngaphasi wakhipha imithi ubengakhishiswa yiloya othengwayo ubekhishiswa yilo othengayo iBhayibheli lithi walithanda izwe kangaka waze wanikela noma magama ukhiphe yena isihlengo ubona abantu bebhubha wasethi no igazi eliphelele kulento kuze abantu baphumule kuphumule nayilwane kungcono kuvela igazi ngeke leli gazi nawo mabechaza laba bamaBhayibheli bathi iJuda kwakhamba iJuda ngaphesheya uma ke ulalela kuhlatshela kuthiwa uma esebonakaliswa yena thina siyofana naye uma ekhuluma namba ngakhuluma English ukhuluma isiZulu isukuthini lento ufana nami ingakho nje mangishumayela ngithi ubaba noma abaloni demon nishumayela wrong awukwazi ukuzalwa indoda noma imidakwa ijiki noma bengabe ayifundanga noma kuthiwa ngabe beyinjani kodwa mayikushele uyihlo nonyoko now into wrong ezoshithuza uyihlo nobani nonyoko uma wami njoba ngisho nje ngizalwa umkhetho ngeke bafethu noma ningazama nithi angilongibiza umkhetho baba wami baba wami uNkulunkulu ngesikhathi eveza mina wa transport abanga uJesu i-transport kwaba umkhethwa noma lithuli nakuba niyangazi kwavela umalithuli kanye nomkhethwa bahamba ke emhlabeni uma umkhethwa njobe sehambile umkhethwa othe ngiveze umkhethwa kaloni demon angizalwa idemon mina ngizalwa indoda eyayishina ingoma yo now ke kwatheke ngipho ngangayithatha inkomo ngayemathuneni ngiyokhuluma ngomkhetho ngicazela ngisho right 11
ngiyaxoxa ngeke ningizwe ufike la khona ilevel engikuyo yangithatha le level yangibeka ngenhla ngibekele ngenhla kufanele kwembulelwe abanye ezantsi ngempi yini cha ngommusa ngoba uma ungangena yabo lento yokusindiswa abanye abantu bayasangana emakhanda angene emngcwabeni athi ashaba lithi iphandla iphandla umuntu nje befaka isiphandla nje ilevel yakhe ilevel ngaba yeah and uyazi ukuthi abantu nje befaka isiphandla nje uyabona wena osinisiwe ufakaza ngoJesu ungacabanga ukuthi akakubuki uyakubona futhi hayi ukuthi akakubuki manje indlela othi uma ukhuluma naye ukhuluma mhlapha uyabo ivangeli lensindiso lifanele lifundise inhlonipho ukuthi ubaba noma engakholwa edakiwe ubaba ngoba imvelo yethu isifundisile ukuthi umuntu omdala uyahlonishwa imvelo ukukholwa futhi lento uma sikholwa kusho ukuthi ukudeka akona ukuphunguleka ukudeka ukuthi uma ungifundiseni uma nje bengifundisa inhlonipho mangifika ensindisweni uedeka inhlonipho yokuthi ngibahlonipha abantu abadala angisho abadala laba engibacabangayo ngisho umuntu omdala phambi kwami kufanele ngimazi ummandlo noma ngabe akakholwa ukhonza amadlozi kodwa noma ngabe udakwa ijiki kodwa noma ngabe wenza amadlozi wenzani kodwa imvelo ayinifundisi yini ubhalwe eBhayibhelini imvelo ayinifundisi yini velo yabo nje shaya noma ngishaya manje ujabula isiphandla sakho usalekele iphandla ukwenza amadlozi uzofika sawokweni yazi mzalwane esikhundleni sokuthi umuntu akule uyangibulala Kamphinde ngimkhosha uNkulunkulu uthi mina anishoni ngitshela uma child ushadile khamba umuntu nje ahlebe ngumyeni wakho umthandayo ngoba umthande lo muntu exactly ngoba njengoba umbona umuntu efaka isiphandla nje uyakholelwa yabo uma ungamfundisa ukukholwa uyamona ukuthi ukwazi ukukholwa isikhumba yabo lo muntu unamandla kabafowethu umuntu okholwa isikhumba mayifaka esandleni ukuthi uhamba nabadala umuntu okholwa ukuthi beyemsamo ukwazi ukukhuluma nabantu bamphendula lo muntu ngathi mawufaka imfihlo ngaba ukuthi mina umuntu ongadliswe lonke lo okwazi ukukholwa isikhumba isikhumba sithi ebazalana kuyibe ningalimali ngizoyisho angithi isikhumba senkomo siyanuka asigqoke emsebenzini ehleze office abekezelela ukunuka kwesikhumba mawungafaka uJesu ephelele kulo muntu angabekezelela kangakanani umdonse nesikhumba sakhe wasiveza isikhumba uveza uJesu engani mina ngibize ngithi mina sikhonze nesangoma bese ngibe ngithi mina nginayo inkinga nje ngoba ngiyawazi amandla ukubona isonto wakho intwana ethi i-devil worship iyasatsha
Ngishabazalwane banjani? Uyazi indaba abayithembi into abayiyo. Ungasabi devil worship. Usaba umuntu okhonza uSathane. Umsabani umuntu okhonza uSathane unamandla angaka. Ucabanga ukuthi umuntu okwazi ukukhumulisa bazane yamzoloma. Hayi ukuthi wakhunyeliswa umfundisi. Uthi khona umuntu. Ngeke umenzele utho manje. Uthi yabo ngiyithanda leyo. Ethi bazalwane njengoba ngibona khona umuntu engangifaka ibhaji yabo akekho imali ayo. Uthi ngangifaka ibhaji ukuthi kwafika umuntu wangikhumulisa ibhaji. Namhlanje ufakaza ngamandla kaNkulunkulu ngoba phela vele indaba engekho ebhajini. YayingoJesu. YayingoJesu. Bayabuza manje bathi kodwa umlungu ngamkhonza kanjani? Akuyena uyilento ofuna beyiyo. Jesu ngiyamthanda. Uma umbishophi wayeyathi mangabe silele ekhaya athi nizwe kahle le. Athi angithi ekhaya kufuya izinja. Kufuya izinja amagova ngithi lawa avikela umuzi womuntu. Athi uma ufuna igova uzoba yilo. Egadile umuzi. Masilele thina siyagadwa sigadwa indoda engabonakali. Hawu bafethu ngicela kushuba kufunda neBhayibheli ngoba ngiyabotha ke. Ngiyaqhubeka ngivele. Oh, Jesus. Amahubo 95. Amahubo 95. Oh, Jesu avumuhle. Ya, bafethu, yabo bafethu mamgwangulile uJesu. uJesu nomgwangulile umthole ngendlela. Wamthola kanti vele awuqeqeshekanga. Uyabona fuqeqeshwe. Ya, qeqeshwe. Qeqesheke. Bafethu. Qeqesheke. Ya, iBhayibheli kufuna abantu bonke kanjani? Bafinyelele nini? Ekulazini. Ya, finyelele ekulazini. Bazolazi kanjani abantu? Iqiniso babe banjwa ngamabhaji bejikela eminyango. Omfundele mambisho. Amahubo 95. U95 yamahubo bazalwane. Nasemasondweni oswala niphatha amaBhayibheli. Ungafundela iBhayibheli esontweni, umfundisi yokufundela iBhayibheli atifunda into engekho. Bese kwasekile. Uthi yebo umfundisi kunjani? Ubani nawo kenza ukuthi haleluya. Uyazi sochaza futhi nakhona ukuthi le ncwadi nje njengoba sifunda amaBhayibheli si understand yini esenze understand le right funda Ukubonga nokulalela uNkulunkulu. ukubonga nokulalela uNkulunkulu. Ebafethu uyabona nje ngicela ukuphindela futhi emuva. Uyazi ukuthi noma ungakholwa babungqongo usindiswe nje qabla amakethambo uhambe kakhulu. Uyazi ukuthi uyihlo nonyoko bengashongo ukuthi mntanami inkosi ikubusise. Baba khuluma ukuthi uphethe ubhiya ikhaseli lakha. Ethi emfana. Haleluya. Yakhe indlela yakho ngeke iphumelele. Usho ukuthi wena uphethe ibhayibheli uthola suka namsinisiwe mina. uJesu kumvikela ukhotha amavesi eBhayibhelini. Ukhothela uyihlo nonyoko eBhayibheli umkhothela amavesi uyihlo nonyoko uthi alithi iBhayibheli mina ngozokubulala kwangesilutho nobe ngiqalekisa lalela ukuxoxela uyoqalekiseka ngempela. uNkulunkulu uyamlalela uyihlo nonyoko. Bayabuza bayathi umlalo wemsimathwa ahambe ngemadodeni cha uma nobaba nje ohlaniphile kahle la ekhanda ngeke athambe yodla utshwala ngeke asithambe emadodeni kodwa yokulula kathi mntanami mawufika eThekwini uzongigada abafana. Ifesi lika baba noma bese intombazane igijima eThekwini ikhohlwe amazwi ngoba la kumani ubaba kuthiwa amazwi kodwa la kuNkulunkulu kuthiwa yizwi. Now ikhohlwe amazwi kababa noma mayifika eThekwini ijombi fence ikhohliwe uthi uma wayethe hamba wabuza amantombazane ajomba ama fence namhlanje aphethe ingane angithi kusho ukuthi iholo elavela kubaba noma ekhuza
uyangalalela intombazana yahola phathi ngane namhlanje sibonga saziwa yajoma ama-fans ikhuzwe ekhaya kuthiwa mntanami ungakwenzi 1 or 2 la ekhaya siphila kanje yayinto mhlawumbe leyo nje kuthiwa mntanami hayi ubovala kuyashumayela ngithi ya ngakhona bafethu angithi namhlanje kuyakhalwa kithi kuyakhalwa kukhalwa ngento owawululekiwe ngayo namhlanje kuyiyona ngoba imiphumela yalento okhuzwa kuyona seyiphambi kwakho wayeza shuma mthabiso kize kusasa ethi into okhuzwa kuyona awupheke manje uthi njani uyazesaba kwawena so cabanga amazwi wami manje ke usahlehla ngeke usahlehla sekufanele udle into izingane zakho manje fanele ukhuze zona uthi bantu abami ningakwenzi siyaze sikuphendule futhi sithi ma kwakwehlula kwakwehlula uthi abantu abamungibona nje singinje ngenziwa ungalaleli zithi sifuna ukuzwa khona zezwa likhona zikabulaleli uNkulunkulu ngoba uNkulunkulu uma nobaba uqale abe uNkulunkulu emntwaneni bese kuba khona uNkulunkulu wabantu bonke. Hayi bazongishaya kajaca bajahe enyama funda Wozani simhubele uJehova. Wozani siwele uJehova. Sihlabelele ngenjabulo. Sihlabelele ngenjabulo. Kulo idwala lensindiso yethu. Kulo idwala lensindiso yethu. Masize phambi kobuso bakhe ngokubonga. Uma sithi siza phambi kobuso bakhe ngokubonga asisho kukhona indoda ethile esiza kuyona. Siza ngokukholwa uNkulunkulu ongaziwa. Kukhona uNkulunkulu onjani? Owaziwa. Malimchaza iBhayibheli lithi yena ungumoya usendaweni zonke ngesikhathi esisodwa. EAmerica kukhona yena njengamanje ukhuluma izwi lakhe ongathi uma ulalela uzwe ukuthi lento beyikhuluma la uNkulunkulu ukhuluma kanjani imilomo eminingi munye umlomo wakho usendaweni zonke ngesikhathi esisodwa. Uye lo azobonga namhlanje. Manje siyabonga ukuthi uyabona isifundiso sethu sithi njengoba ushadile ushade nobaba uJaca ngithi ubaba uJaca iBhayibheli lithi uyinhloko akasoze aba umsila ozufe ngisho iPhalamende lengathi niyalingana nobaba uJaca kodwa ngoba ususenkonzweni yokusindiswa anilingani ubaba oze ahambe uyinhloko uzokakuvofise utshwala wena uthe sendela utshwala mjani abuvofwa. Ngiyakhuluma njengobishop namhlanje ngithi kuba uJaca uzokuvofisani utshwala ungakuthi thithi mina utshwala. Inkosi ekhaya ithi ikhulume inkosi uma seyikhulumile inkosi ithi aliwe le uzokuthwala ngelinda ngathi singene emotweni siyaphi baba siyakaJaca. Kwenze njani kunezinto zakhona uyazazi baba Nkosi yami. Uyothi uthatha isifundiso uMambishop ukuthi indoda ayihlonishwe. Mina lapha ekhaya ngiyakutshela njoba sisuka la nje sisodla siqele suthe sothi singena nje kaChiliza ngikhuluma kaChiliza nguBishop la esontweni mangifika kaChiliza ngobaba ngindoda yomfazi mangifika nje kangifika inkosikazi ngiyaphila ngafa uzothi efika athi ngisehla uyolungisa into zami uyolungisa ukudla manje uyangilungisela ukudla yena uyazi ukuthi angifune ingane ezongiphakela ukudla angifuni ingane ezongiphakela ukudla ilokhu ingenzela ukudla ngoba ukhona yena umsizo wami. Asikhulume ekholweni nasikhuluma la sasikhuluma emvelweni la emvelweni lokuthi mama Bishop ufela athi eqeda ukuphakela mama Jaca engakahle
afika abambe kanye igwinya lume kanye kabili kathathu kithi inyawo zamaveze ibhlungu. Hallelujah. Athi baba msahla mfowethu ngithi lalela ke sisi phuthuma ke ngoba ngiyafa. Akabuza akithi kufanele kucace pha kuye ukuthi ubani ubaba ubani indoda lekhaya. Hallelujah. Akufuni ngiyayibona lento engiyenzayo hayi ukuthi angiyiboni ngifuna ukubotha umfazi na. Angifuni umfazi okholwayo aphinda abe sipoki ekhaya. Fundo funje bawusindisiwe esontweni sindiswa esontweni nasekhaya futhi enzenjani sindiswa. Idinga amanzi waphuzela sanibona indoda bayiphuza utshwala itaki ifika emzini wakhe osindisiwe uthi ngena thwandeni umprofeti ayikhumule inkathulo ayifake empetheni ashule umhlanze empetheni ofundisiwe ngezwi. Yebo injalo. Ayigezi into ethandaza etha umadoda umprofeti uyakoshumayela indoda kaNkulunkulu esindoda idabile ngoba inkosi akukhulunywa kuyona noma kanjani. Othi nginivezele enye into engayazi uma nje mina ngobishop niyabona angene eBook Store kodwa undaba ezitha walamzwana ehlangana nami lothe kulo awusela angithi mina akangazi inkosi yakithi inkosi osala mfana ngize ndaba ezitha akhipha u20 athi ongithathele ibhodlela lekholoko la ngaphakathi ndaba ezitha angithi angene eBook Store kodwa ngoba kusho inkosi ngiyangena impela anginadaba ngisabe mzalwane ngoba ngithunwe inkosi ngicela ibhodlela lekholoko limalini bathi 120 angiyuthenga ubhiya mina umuntu kodwa inkosi iyangiphoqa. Yebo ithenge 220 budget sefanele ngikhipha 100 rand kumina ngithengeleni inkosi ngoba awunganza wethu fundisa ivangeli lento ekuthiwa ivangeli ngiyafundisa ivangeli ivangeli yodla wonke umuntu. Uyazi ukuthi abantu bayazi into sindisiwa kabhalela incwadi encane kithi asikho isidingo sokuthi uze umtshele ngoba impilo yakhe injani iyaziwa. Uma ngiqede bazoba complain hayi bazoze basaba hayi Jesu funda masize phambi kobuso bakhe ngokubonga sihlabelele kuye ngamahubo ngokuba uJehova unguNkulunkulu omkhulu uyinkosi enkulu phezulu kwaNkulunkulu bonke. Siyathi ke nganza kwethu ngihlukana nezinto ezweni angihlukaniswanga ngathi emzukwane ngihlukaniswa nezinto mina ngiyindoda ekhaya ngithi ekhaya njengoba ngumfana bangibiza mina ukubiza ifamily ngishadile mina angiyena umfana ekhaya ngabiza labafowethu ebehlangane ngakho kuphelile kwenze njani futhi cha kanjani kwethu khona umuntu ofikela wathi akube 1 no 2 no 3 niyangizwa kanjani kwethu bathi ngathi asixabele uma kunomgcwabo ekhaya umina oqalayo futhi imali izokhishwa yimi yokuqala la ekhaya kodwa uma sihlangana ngobhiya ngikhipheni ngoba ngisawuphuza base bebuza ukuthi ke yini yenza abazali abasindisiwe ucela ungisiza namhlanje ngizwe amen abazali abasindisiwe ngisho sindisiwe hayi othuka abantu bathi amadimoni into eyenza singangeni thina entweni lezi mothi mohlaba imbuzi bese uthi uyemsamo nasi sizathu ngikhuluma ngami ngumuntu ohloniphayo mamjaji ngiyahlonipha ubaba nomama
Ngiyabahlonipha. Uma nje uke wathatha into esithebeni wathi isithebe sikamama ubaba. Uthi into uyenzela umama ubaba. Uyangiphoqa ukuthi ngikhumuke lapho. Ngikhulunyiswa yini? Angikhulunyiswa ukuthi amadimo. Ngikhulunyiswa inhlonipho ukuthi angikwazi ukudla esithebeni sikababa nomama. Abantu abadala bayahlonishwa. Mina ke ngavumbuleka lodwa because ukuthi ungazi usikhathaza. Ngiyahlonipha. Ngafunda makwenze into omdala into. Umfana omncane nje makuphuzwa utshwala ukhamba. Ngafunda ukuthi akahlali phakathi kwamadoda. Yebo. Elokho eshintshana nokhamba namadoda. Uyasuka emadodeni ngoba utshwala ubabani abantu abadala. Ningabathukile abantu abadala bayahlonishwa. Uhlonipha nje. Hloniphe. Hloniphe. Ngathi kwethu sithanda zenzi kodwa. Vale Bible. Sanibona. Ungithatha la angibeke lapha. Angibeke. Aha ungifusela. Angibeke.